manje. Qalutha kunjani ayikho yawo. Bafowethu ngoba nonke niyazi nazi ukuthi izolo besinecicuno silanda imoto lapha. Ngirani phela kanti ngeni. Hawu. Awufihle ukuza konoko. Bafowethu about 55 mana kancane baba. Awuyeki indondo yakho. Njengoba nazi ke bafowethu ukuthi izolo bekulandeke inqola yechichuni lapha. Sebese sidlula ke bengiqala ukungena kwamchulo. Ngifica inqwaba eindondo egarage manje akazi bafowethu bathi kanti sishoda ngeindondo nje umculo unendondo engagcwala iveni. Bafowethu bala utsheli lezi ndondo ezingaka futhi egcwele igarage yini. Uya kitchen ezemfuno incakhulu online. Wenza siyacobana kuba awukahle sekuthi indondo ezingaka ezibanje egarage yazizothula amaphoyisa kubophe lapha. Hayi mama sisikhombisa zakuyisala phela. Khonyuluka zayisala. Oyibeke egarage. Siwazi otweza Bana. Kathi bana. Seyiphinqa lapha seyihamba nesisho secretary seyiphindele. Cha, badaleja. Hey, bana mfethu. Konke lesilive ezothiwa ngathi ngamasikela so. Uyibonile nawe? Ngibonile ngathi ngamasikela so ezothiwa lesilive. Ese. Mangabe ngibuka ngiyacabanga. Komunye umuzwalo ngapha imdumezi embumbulo. Ihleli lapha mangiyibuka ngithi mina uyayigijima yakwethu noma ukwenze noma ezokugiya. Nami ngididekile. Akazi nje lezifanelile. Qala ukuthi iyeke lo ndondo leyo. Hawu. Lezo oyotenge inqwaba ngozuka zona kanjani? Hey kodwa kuyanyenyiseka mntana mama kuyanyenyiseka umzila ugadwe kahle. Amayiveti uthephisi. Ngizwela ukuthi akunandondo nje umcuni uhleli no32 lapha kwakhe. Inkinga ngeke uyishobise ngazo phela ifuna indondo ibe nevalue. Ayina value indondo eyasuka nje fethi yawujika yashika stage for ukuna vele uyifuhlele phela. Yeah, it just kanti manje order ngingabali ukuthi ubani thola ngani. Hey. Umsebenzi. Hey manje, musu ngikurumise idlala iboshelo khona. Zasithethisa sazadi indondo zasithethisa lapho. Hey. Zasithethisa. Wena kubalo ngoba kuthiwa la kugcwele uyabala. Uyabala. Awona ukuthi. Oh. Kwalo 32 mfethu uzangiphosela noma Unokusheshisa sidali la. bara kwethu uphosela. Bara ungabisangiphosa noma 15. Wakubala zikisibi sawa. Mara kwethu ungabisangiphosa noma 10. Ngizoyizamela. Awuzamela. Awuzame manje uzozana ngoba sikhomeni sompumpu sise ekugraduation. No yazi into yokutshontshwa le ungathi uyivakashele uthoze kulahleka indoda. Ngekwazi ukusho futhi. Ngekwazi ukusho into yokutshontshwa ufike ngathi uvakashile bese uthi swaxe ngale garage vele ubuthe yonke lento Imculo yeveni. vele ubuthe izoba ngamahlono okubukelisa. Into engaka egarage lecuni madoda. Aniyabona ke. Hey. Ayuzima bafethu. Hey. Ayuzima. Hey. Bayisholo umkhulu ukhathe. Ngithi ngiyadraya. Tengisa uswahle amahlasa emdleni. Yazi sikhephi. Awungama hayi. Ukwinyiwe. Hayi, ngiyayi happy.
Nangazi mina kudlala umagunya kwenyala kahle. Uyahayi mina ngenza iqiniso. Yakuyami imilito. Ngendlulela khona. Oh, phela usebenza bese abantu belanda isidumbu sabe si straight ufaka ingane yona nasenyaweni. Yeah. Uthi isidumbu silahlekile emoshana. Cha futhi hayi no cha kuhle kakhulu mfowethu. Cha wakhile. Ngoba nalena emabhuqwini ngabona. Hayi wakhile mfowethu. Lutho akasha fa amadlozi mfethu ngaqala ngakhela amadlozi ayisevele enethezeka. Nami ngiyafisa nje egibele phekweni. Awafethu mina ngithola isifundo impilo lo wakhela amadlozi kuqala abacomfortable. Ngikhathi ngakhe ngithi izotshali ezamadlozi. Mina ngizothatha khona angaya. Manje ayadileya ke manje kuNkulunkulu wami ngavele ngawa kupha. Hayi. Hlungana into yangihlela mina bafethu. Sometimes phela amadlozi kuyabambeki nawo meeting. Hayi boyaqhaphazana. Kodwa wakhile mfethu. Kodwa wakhile mfethu. Hayi umovana nje mfethu. Lutho ayiwakhile mfethu. Sesisongeni ukuthi 1 2 3 amanda nami ngivele la kungane nami kwaje ngama location ngoba ikhona indoda yakhe njalo ngolesihlanu hayi. Mfethu. Hayi cha. Uzokulunga mfethu bona niyaphithiza. Niyaphithiza mfethu hayi. Cha ngoba seyibuyiselwa izinto zami nami hayi kezekile manje idliwe impopho. La mfowethu hayi no ikhona ishawa lapha ekhaya sigeza. Abafowethu kulungile bafowethu ngizangena emanzini lapha bafowethu ngivakashela ichulu lapho uqala nqa ngifika nje la kwalo hayi kodwa imfihlo angiqhubeke bafowethu ngiphenye naye uthini ke ithatha siphofu uthatha indaba lenja nje ngathi yaqala inyanyisa lenje adatha ziphofa igeza lisheshe isiphofa liphuthume ebhanoyini liphutuma nje umculo lo umculo lo nami ngiyagwinya ngoba kugwinyile nje la nami ngagwinya iphofa kade ngangimagwinya iyodwa inje ikholoza yazi yasithela yasemsika hayi ngoba nje isikoti hayi khosa iditali yagwinya nini nganibona osinyama lapha nomcineka noNtshatha yagwinya thina amakhekhe nibhoboza kodwa hayi nayi ayiyekelela kakhulu mkhulu yabona ukuthi kuyiyekelela uyathi wayifuna uDodo uqobo mayikala manje ngipaphaza kakhulu ngamaskini jeni ngipaphaza kakhulu ngitshela ukuthi mina ngisho indlela ukubhonga ngayo la emsakazweni uThatha usangena ngifuna ukuyibona lento ngidluko full time uThatha efundisa ingene uthi uyasinda ukhode uthi awungeke mina ngikho awumqhuno into enono kodwa ngigqidwaba lesi mina ngithi mina hawu Ntshana uthini uyalifaka nje na uThatha ugodo awu lutho uyavakasha uyalibhaza ufekise kwemvunulo mhla kunesizathu ogodweni wafaka ubani ogodweni afọ bani exact umuntu wafaka ngangakuthola bona cha ubevele ligqoka ugodo lawaneni kodwa ukulithanda nami kusondele kulo nje hayi uyendazi isandla kuyiphela kusho kahle usaphila cha wagqoka kodwa namabhuzu unye umcimbi lapho khama ugqoka namabhuzu lapha ePrefontaine ayi ngigqoka kodwa ngangixhaphaza angingakabi naye order esenginawo manje lokunciphisa lapha isikhaba sesisaleka nje ngoba ugodo lifana nalo odansa kwivideo yegushi bantu unganyuka inyoka ibambe ibambelelo ngodonga lapha leyoza le sobotekiselo abafowethu hlelekile manje khulu kwelilanga hlelekile no kulungile bafowethu hayi ngihleli kamnandi lapha emzini weculo ngizoqhubeka ngiphenye ngiphenye lapha egalaji phinde lingihlangabeze la lingazi kodwa ukuthi uyokube neyindondo ezihleli careless kanje egaraji khona bacula ngana ndondo becula kanje oduma kahle nozicebi abakayitholi indondo kanele mfowethu yazi ukuthi mfowethu nenqwaba yindondo manje ngivele ngibasukele kwabe fanele kuthiwe ngani kanti umncinja lapha kuyitiyanyana bekuthi bese
cha ngibona athi mina Khanda sihlonishwe, yokukhomisa ngaze sibayele ukubagiya wahlatshiwe okuhlatshiwe no yazi yanyanyisa lezi zinto fanele unxela ayilande manje umlami unxela ayilande ngoba ziyanyanyisa zona cha uma seyibanjiwe bekanyanyisa uqinisa inyathelo yithi ayile moto isibheke ingane kade kuhlala ngayo kuhlala kabi ukuthi uyalokhunja naye yabona nje hayi lungile hayi lungile papa yini bafuthi kulungile papa yini ngazijwayelane kabi